Alifite Music, how may I help you? Yebo sisi njani? Ngiyaphila bhuti wami unjani? Ngiyaphila nami sisi. Sisi le namba ngiyithathile page leni ku-Facebook. Ngisabuza ngamthola uPhuket. Oh, okay, ngicela ubambe kancane ngizokufundisela kuyena. Uthi ngihlala ney'ngane ngezadadewethu omdala owayishiya emhlabeni sencane zonke y'bheke mina. Uthi ngihlala ney'ngane ekhaya ngezadadewethu omdala owayishiya emhlabeni sencane zonke y'bheke mina. Yazi nje kumanje ngiswela ukudla ngayeka isikole ngizamela bona ningenelele. Kuyimanje ngiswela ukudla ngayeka isikole ngizamela bona ningenelele. Igama lami u-Aphiwe